Mgungu Elephant angihambi ngedwa ngihamba nabantu abadala This is Home Run with Makeba ngihamba PMB. Mawungibona we Makeba. This is Home Run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela nawidladla. This is Home Run with Makeba PMB. If ungibona shout outs bafethu umemeza igama Makeba we Makeba we Makeba. This is Home Run with Makeba PMB. Angithi uyangithola. Ula bafethu ngiphinde nginibikelele bafethu Jonas angihambi ngedwa ngeke ngihambe ngedwa and ngiyohlala engahambi ngedwa. This is Home Run with Makeba PMB. Umjida wakhona eMgungundlovu kwaNtongayibovu bafethu ngendlela egrand uMageba akahambi yedwa ngihamba nabantu abadala. Angithi uyangithola. Omakhathini onjebe bakhona la ngiphume eqa kamgwagwa bafethu kocaluza ngiphuma khona edindeli ngiphuma khona. Angithi uyangithola ngendlela egrand. Empophomeni ngiphuma khona kuwazi Mafakatini ngiphuma khona. Okubaluleke kakhulu ngiphuma nakhona entabamhlophe eScotton Chase. Angithi uyangithola entabamhlophe lapha ko discount Nondileyo umfoka mngadi. Angithi uyangithola angihambi ke ngedwa ngihamba nabantu abadala. This is Home Run with Makeba PMB. Angithi uyangithola angeke ngilonganda kakhulu. Ukwanda kakhulu angikufuni. Angifuni ukwanda kakhulu bafethu. Na indaba la ikhona. Musa yeka ukuthi mangabe ulekelela umuntu noma mhlawumbe usiza umuntu ngasamthini noma mhlawumbe mawuthengela umuntu into ebese uyamshutha. Yeka ukushutha abantu obasizayo. Angithi ngithola. Mina futhi mawuhlambe ngiyakupha something. Asikho isidingo sokuthi ngikushuthe. Ngikuthengele impuphu. Singiyakushutha mangifuna kubonakala ukuthi manje ngikulekelelileke manje ngakuthengela impuphu. Hayi ayihambi kanjalo. Noma mhlawumbe masumshutha umuntu usumshuthela yini vele? Umshuthela ukuthi bakubona abantu ukuthi unenhliziyo enhle noma uyamshutha ufuna ukubukisa ngaye ukuthi uxakekile akanalutho. Lapho uhamba kanjani lapho ngoba manje mina ngiyi-understand leyo nto ukuthi manje mawusiza umuntu sesiyaphi isidingo sokuthi ukhiphe ifoni umshuthe. Siyaphi isidingo salokho? Umphost abuke izwe lonke. Umhlazi ebalazweni. Ezinye izinto ngihambisana nokufundiswa namakhaya esiphuma kuwona. Phela ila umbona khona umuntu ukuthi uphuma emzini onje. Futhi kubo bonke bathanda ukubuka ngokuthi benza kahle emphakathini. Abantu akubi ibona abayikhulumela umuntu asho njengoba ungibona nginje ngalekelela obani. Uyayibona le hayi ukuthi kube wena kade umsiza usizoposta ke manje kubone wonke umuntu ukuthi wena umsizile. Hayi mina ngikholelwa lapho mfethu. Angikholelwa lapho. Uyabuka. Angikholelwa kuleyo nto ukuthi manje ufike kumina ngixakekile mhlambe ngiyalinganisa ngiye edolobheni ngihlele esitulweni. Uyafika lapha kumina uphethe ukudla. Sibhuti wami ngithe mangihleli lapha ngabona ngathi mhlawumbe hayi ngakuthengela ilunch noma ngakuthengele nasi isinkwa awubambe uphethe nefoni ngapha ngesikhathi ungibambisa uyangishutha. Hayi ngamane uyeke nalokho kwakho ujike nakho. Ngamane ujike nakho. Uyabona mina mawufika kumina uthi uzongishutha ngoba nakho ngisizile. Hayi jika nalo usizo lwakho. Mina nje gede nje qobo. Gede uthi umuntu ukuthi ngeke. Ngeke. Mina nje mangisiza umuntu okwami lokho. Asikho isidingo sokuthi ngoba manje ngikusizile sekumele ngishuthe noma ngihambe ngitshela abantu ukuthi manje ngeke. Leyayifunakala leyo nto bafethu ayikho right ayikho sharp yangithola. Kusayiyona i-Home Run noMakeba PMB. Enye into yona futhi ebaluleke kakhulu ikona ukuthi mhlambe mangabe uphumelele empilweni mhlambe ake ngithi manje ngizolinganisa ngithini nje kodwa uphumelele mhlambe noma usuthola i-driver's license.
mhlawumbe uthole u-code 14 noma mhlampe uphasile i-learners noma mhlampe ubuye nayo. Usuyishuthelani-ke nayo-ke usuyayiphosta. Ufuna sikushayele ihlombe noma sigabisela noma mhlampe wena vele zonke izinto ozenzayo ufuna sizazi. Angisho kabi. Nawe mawukuthi uyakwenza lokho angilwi nawe. Uyabuka? Mina into engishoyo asikho isidingo sokufutha izinto noma impumelelo yakho. Ezinye izinto nje uyigcine nje kuwena. Abantu belokhu bengcono bethi hey uyaphumelela usibanibani, uyaphumelela, hhayi kazi wenza ngani? Kanti wena uyazi ukuthi wenza ngomoya omuhle waNkulunkulu. Asikho isidingo sokuthi manje u-expose yonke into. Cha ngalile ungashutha kona lokho nalokho ungakushutha kodwa awu uthi yonke into nabantu obancedayo hhayi usuke ungayena umuntu lapho. Angihambisani nalokho mina, hhayi. Ukuthi nje ngithi ngiyiphuzela nawo amanzi ami. Wena mase ubona ngasilapha uMageba uxakekile mani. uMageba mani. Kanti cha usufika kumina uphethe manje ama-drink o-Tropica nani nani-ke sizonginika ama-Tropica manje zonke lezi zinto. Uphethe ikhamera eceleni uyangishutha. Suka ngamane kuyekwe. Hhayi ngamane iyekwe leyo nto. Nalento angisho ukuthi yenziwa amajita kuphela noma yenziwa ogeli kuphela. Bafowethu angisho kabi. Yekani ukuntshontsha ematohweni enibambe kuwo. Buhlungu leyo nto ngoba manje angithi uyantshontsha, ulokhu untshontsha awubanjwa, ulokhu untshontsha awubanjwa, ulokhu untshontsha awubanjwa, ulokhu untshontsha awubanjwa. Lifike leli langa eliyisilima lokugcina ubanjwa. Uyantshontsha ngani wena? Skizi ubanjwe. So mhlampe bangaka abantu abadiphendele kuwena mhlampe bawu-7 abantu abadiphendele kuwena. Bazi usibanibani umalume noma ubhuti meseholile kuzoba right uzokwenza u-1 no-2 no-3 no-4 no-5 nobani nobani. Uyabuka? Untshontshe wena ngelanga lokugcina. Kade wawuntshontsha uvele uxoshwe. Angithi uyangithola. Akulimali wena wedwa. Ngesenzo sakho sokuba nomhobholo nokuhala nokungafuni ukulinda nokungaceli uthatha izinto ngokungemvume. Ungayithathi into ekungeyona eyakho. Ungalokhu ukhomplela uthi basiholela kancane labelungu. Mina mhlawumbe usebenza ko-Pick n Pay njengathi mhlawumbe ubambile amatoho. Yabo ulokhu ukhomplela ukuthi vele basiholela kancane labantu. Hhayi lokhu ngiyakudla. Ungayenzi leyo nto uma uwumuntu. Leyo nto ungayenzi uma ngabe uwumuntu. Ungantshontshi emsebenzini mfowethu ngoba uzolahlekelwa ukukhona ngokungekho. Awucabangi usuntshontshile ushokoledi wabelungu. Wawudla ushokoledi mhlampe wa-R5, R6. Uyabuka? Imali engekho incane. Kanti ubulindile kwaphela inyanga. Uthole leyo mholo wakho uthenge ochokoledi abaningi. Uma uhalela uchokoledi wazi nginawo uchokoledi. Uyabuka? Le nto yokuntshontsha ematohweni anime madoda. Anime ngokuntshontsha emsebenzini. Ayibusisiwe leyo nto ngobani uzolahlekelwa ukukhona ngokungekho. Kungcono yona leyo mali oyitholayo kunokuthi ulokhu ukhomplenela ukuthi hhayi vele abasiholela kancane mina ngiyadla. Ngiyakhuza ningantshontshi izinto zabelungu. Uyayibona leyo nto? Ungalingi uqale ngisho ukuqala. Uyangithola? Zifundise ukuyiqoqa, uyifundise ukuba indoda, uyifundise ukuyimela. Hhayi ngokuthi untshontshe isitoko sabelungu mani. Hhayi. Ngiyala ngiyaphetha lapha akubi nesiphetho esihle konke lokho. Uyangithola? Hlonipha umsebenzi owenzayo. Hloniphe izinto zabelungu. Uhloniphe indawo okuyona ngaleso sikhathi.
Nakho nje ukuhlonipha indawo nje kukhulu, kuthatha ukukhula-ke kodwa lokhu ukuhlonipha indawo okuyona. Yabo, akwenzeki kunoma ubani. Umuntu okhulile okwaziyo ukuthi eyi kule ndawo kumele ngihloniphe la. Inhlonipho iyafunakala. Inhlonipho akukona ukubingelela kuphela. Hhayi ukuthi ngoba nakhu usubingelelile usuyahlonipha, cha. Nenhlonipho iqala kuwena uqobo nje ubuwena. Ningalinge nitshontshe iy'nto zabelungu, hhayi ukutshontsha isitoko sabelungu. Uzolahlekelwa kukhona ngokungekho. Hlale emakhaya. Mase uhleli emakhaya usicela o-R2, usicela amashumi, usicela ini, ngokuhlulwa ukuzibamba. This is Home Run with Makeba P_M_B. Angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa and ngiyohlala ngingahambi ngedwa. Umfana wakhona e-P_M_B bafethu Mgungundlovu ngendlela e-Grand kaMgwagwa exa eDambuza bafethu ngiphuma khona eMbali ngiphuma khona. Umfana kaFikeleti noMabonga angizwa ngithola. Angihambi-ke ngedwa, ngihamba nabantu abadala. Kaza ngiphuma khona. Emafakatini ngiphuma khona. Angizwa ngithola. Kompophomeni ngiphuma khona. Entabamhlophe eScottsentshezi ngiphuma khona. Angizwa ngithola. uMageba bafethu, Mgungu Elephant, ivali inja yami.